Yabona ube kuyangahambe kumele insizwa le ebiza abantu ngeimpwane ezikuhlaza ezinkulu ezihlala ema-toilet angaflashwa. Umfoko Sikhakhane lapha nenkandla imifuno uxolo leli siqala manje within 24 hours siyaxolisa kanti ishaya isifuba ithi ngeke itshene umuntu yona iplatform yayo lena jwayele ukwenza kubantu. Cha umuntu mase exolisa abafethu akashawa kodwa ke ukuze kuzoba isifundo nakwabanye ngoba uyasho ukuthi ubengamazi shuthi wena abantu ongabazi baxhapha ngayo yonke inhlobo yenhlamba ngoba nakho awubazi usuka uxabana kanjani nomuntu ongamazi umthola kanjani umuntu ongamazi umthola kanjani umuntu ongasisona isitha sakho wenza kanjani ukuthi umuntu ongamazi umxhaphe ngayo yonke inhlobo yenhlamba njengoba umfoko Sikhakhane businessman well known businessman ubaba enabafazi eshadile eganiwe enezingane eyisakhamuzi lesi sithunzi sakho sidixelelwa sithungcoliswa sidonsa phansi sihudulela phansi ucathi singalungana lolu xolo la ka TikTok nje ohamba ulusho manje bekufuna umfoko Sikhakhane athi woza nenkunzi yenkomo yohlobo nomndeni wakho wonke uzocela uxolo mangasiyona inkunzi uphathe inkomo ezimbili uzocela uxolo ukuze ngeniphinde nenze content nifuna ama followers nama like ndlala imizwa yabangani benu beniphusha bebela ama double agenda ningawazi awukwazi ukusukela umuntu ongamazi umxhaphe ngayo yonke inhlobo yenhlamba ubaba womuzi sakhamuzi well known businessman umuntu ohlonishwa yimeya amakhosi umuntu ohlonishwa yibo bonke abantu abaseparliament wena uzomhudulela phansi nje hey njengesikorobho nje saserenke cha bengisika nami elijika cha uxola impela insizwa iyaxolisa kodwa kuze nabanye isifundo la ka TikTok nizokwazi ukuthi awuxabani nomuntu ongamazi awumthuka umuntu ongamazi awukhulumi noma yini umuntu ongamazi awubi nesitha ongasisona isitha sakho uhambe nicreate izithe ningazazi ngenxa yama likes nama followers. I thank you. Bangani zakwethu ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufunya khona nombuso njengamanje ukubingelela uyena Mathinta Acebese intombi zomqamela amahlaka abanye baqamela imali thibaze ngani zakwethu iya ngokushuba phela indaba kaDubula besithi phelile mangabe exolisi yethu besingakaluzwa uvulu kaMavava noma inkulumo yaMavava nompendulo yaMavava mayelana nokuxolisa kaDubula njengoba uDubula wayekade emchaphe ngenhlamba ngicabanga ukuthi sonke ivideo siyayazi uma uthi asiyazi akusithi guqu kancane kuyona. uMavava mfoko Sikhakhane awuyibambe la phezulu ayibambe la ngihlale ngizwa kuthi unekhanda elitshekile nje nenqondo ngiyibonile ukuthi itshekile namhlanje ngubonile ukuthi nekhanda nenqondo yakho itsheke njengekhanda lakho bengingakwazi mina bengihlale ngizwa nje kuthiwa uMavava mfoko Sikhakhane unekhanda elitshekile ngibonile ke ukuthi nenqondo yakho itsheke njengekhanda lakho wena mfoko Sikhakhane. Ngifikile ku life wakho njengoba bathi bengithekile nje abantu ukuthi ngize ku life wakho nale zampuka nathi ugcwele nazo lapha na kulo life wakho loyana ngafika khona ngithe mangizwe ukuthi ngikhuluma umsangano njengamakhandeni ngase ngisuka lapho ngase ngakhomenta inkulumo yami ngayibhekisa kulo mfana la kade ekhuluma lapha ebengimthuka wathi usuka lapho wena usungivala ngama-comment wena Mavava wasungivala ngama-comment uyenzelani leyo nto lalela ke wempukane ehlaza enkulu wena uyimpukane ehlaza lenkulu yaleli toilet engaflashwa wena ngoba ukwazi ukuthi uvuna uMax njengoba uMax esanganile nje bese wena ukhomba ukumvuna uzokhipha igama lo ukuthi wena each and everything eyehlakalela uMax njengamanje wena uzoba involved okusho ukuthi wena uyamvuna uMax kulento ayenzile uhambisana noMax wena Mavava uyimpukane ehlaza lenkulu inqondo awunayo ayikho inqondo hlale ngithi unenqondo cha ayikho inqondo uyongivala nje kuwonke amana akho life bakho la bavala khona la ungivale khona ukuthi ngingakhulumi la this is my platform ukwazi ukungivala into kumele uyenze nje woza lapha kuzongibuka ke manje sengutshele zakhe indaba inqondo awunayo mfana wakaMavava awunayo inqondo bengihlale ngithi inqondo unayo hayi awunayo ukuthi lo mfana wakaMax njengoba esangana kanje yana nje sangana ubusuku nemini khona umuntu ongathiwa emdala njengawe nje ufuna uMax
ufuna uMax njengoba egula njena okhomba ukuthi uhappy njengoba ubobelele lapha nje enakho esibhedlela lo impilo yakhe wena ukhomba ukuba happy ngaleyo nto leyo ukhomba ukuba happy ngaleyo nto leyo hayi Mavava ingqondo ayikho ingqondo awunayo Mavava useless awunayo ingqondo Mavava awunayo ingqondo uyabona kunomfo lapha okhulume kamnandi kabi useyamiyeza khulume kahle kabi useya lapha wathi usiyalenta akafisa ukuthi yena iqhubeke the way iqhubeka ngakhona wathi yena ufisa ukuthi lento siyilungise ngendlela efanele ukuthi ilunge ngoba kube khona nokuzwelana yebo ubaba wakhuluma kakhulumaye naye ikhulunyiswa into ayiphekwayo esingayazi thina bese kuba ukuthi ke nangoke sehlakalelo lenkinga le emehlakaleni akumelanga kube khona abantu abakhomba ukujabula ngesimo esehlakalelo ubobo ngoba kumanje usenakho useyintweni ezithu kungenzeke ebuye ephila ngokuyekhanda njengoba kuthiwa washayika ikhanda nje njengoba silazi ikhanda ukuthi sensitive kangakanani kungenzeka futhi ebuye ngaphili wena Mavava nesikhathi sokuthi kumele ujabulele ukuthi unakho ubobo ulimele ubunjalo lobo uyinja mawunjalo Mavava uyinja mawunjalo uyinja ufana nalenja lekuthiwa uMax mawukwazi ukuthi ungavuna uMax njengoba kade khuluma kanjena ukhomba ukumvuna wena bese uqede lapho ungiblockele ukuthi ngiba against inkulumo enikhulumayo nalezi ampukana ade ukhuluma nazo njengoba wena ungenkulu impukana uyimpukana enkulu ehlaza noMavava edla amasimba ngiyema lapho upart 2 uyeza bhuti uyeza webhuti uyeza upart 2 wabuya ngiyabuya ngeke kungivale la this is my platform ngeke kungivale la ngeke kungenze lutho Mavava la ngeke kungenze lutho iplatform yami la ngiyazenzela la ngiyazenzela la ngiyaphendula la kuphendule ngubhekisele wegcina ukungivala kubo life bakho la usangana khona nomhla ka1 nalezi zinja lezi ezinye ofana nazo ngicasule kabo naMavava ngicasula ngingakwazi awangicasula unginyanyisile unuka njenge toilet leli lingaflashwa le ndizimpukane ezihlaza weke loyo mawukwazi ukuthi kumele ube uvune lo mfana ukuthiwa uMax njengoba esangana nje kudunguzela isizwe sonke sikaMaskandi neSouth Africa yonke ngento ehlele eyahlakalele ubobo bese lo mfana ezokhuluma manje bese wena ukhomba ukumvuna ubunjalo obuyinja Mavava mawukwazi ukukhuluma kanje kusho mina uDubula ngiyema lapho njengoba uyizwela ukuthi uDubula wathini kuMavava njengoba ephinde waxolisa ke futhi wazehlisa walala phansi ngesisu wachaza ukuthi yena kahle uMavava akamazi nje umekhuluma iqiniso akamazi njengoba uzwa ke lensizwa isho ukuthi cha yena bekumele ahambe oxolisa ngenkomo cha mfowethu Shabalala lo wasempangeni obekhuluma kuleya video ethi bekumele uMavava lo mfana lo uDubula ahambe oxolisa ngenkomo lapha nakuMavava nenkunzi yenkomo uma ngeyona inkunzi yenkomo kube izinkomo ezimbili ebese kuba ukuthi uhamba nomndeni wakho ukuze nogcina ukuhamba nikhuluma izinto noma nihambe nikhuluma izinto ezogcina ekugcineni kwakho wonke zikubuke ngazothi mhlambe nifuna ama followers noma nifuna ukubuka noma nifuna ukulandelwa for izinto ezingenasidingo uyabo so ngani zawethu ngithanda ukuvumelana nomfowethu Shabalala ngoba into ehleli ngihlale ngisho nami la ngithi ngiyacela mawuthi niyakhomenta ku-comment section bafethu inhlonipho ibalulekile akaze ngachapha umuntu ngenhlamba akekho futhi umuntu engovuka ngimthuke ngenhlamba kodwa uma mhlambe ngikhuluma into ongazwani nayo ngaleso sikhathi address ngendlela right ebese uyafika nombono wakho ngaleyo ndlela ukuthi ngempela wena ubufuna ukuthi kwenzakale kanjani noma ubufisa ukuthi kwenzakale kanjani uyabo so angizovula khona phana ku-comment section ngenkulumo wamfowethu Shabalala ukuthi ngempela yena njengoba ekhuluma kanje uchaza ukuthini noma mhlambe kufanele yini ngoba abaningi kakhulu abantu engathi makuthiwa ama case abathatha serious ngempela kufanele bexolise lokho okuserious ngoba kahle inhlonipho iya ngokuphela iya ngokuduka nje masikhuluma iqiniso inhlonipho iya ngokuduka ku social media bese umuntu ethemba ukuthi uzoxolisa lento engayisho ku video yami ngathi angazi South Africa noma mina ngedwa nonovala hayi Dubula bafethu ungathi TikTok social media sizonihlomekisa manje kungabhlungu ukuthola umoya oza kwethu ku social media uthi uyalimala uvelelo ukulimala ngenxa yezinto ayikhuluma ku social media ofuthi social media kufanele understand ukuthi sisuke sodlala noma understand ukuthi sisuke soyikhulumela nje for socialize social media ungawenzela izinto eziningi kakhulu when it comes to success amabhizinisi nakho noma izintweni eziningi oyidingayo for ukuxhumana nabantu yes ubebhedile uma uthi uMavava ukhuluma ngalendlela yakhuluma
ame ngayo. Kodwa ngicabanga ukuthi kufanele kuze kube personal ngale ndlela yokuthi uzumthuka umuntu ekugcineni kwakho konke, ngoba kuthiwa uma sekuhlangana abantu bona bajika futhi bethi hayi into ya social media eyalana mase sibonana sabafowethu. Leyo nto leyo isuke ingasasebenzi. Khona abantu abangakwazi ukuthi beyithathe leyo nto beyi-address ngendlela noma beyi-maintain ngale ndlela osuke ilindeleke ngayo. So ngiyazwela kakhulu emazweni akhulunywa uDubula uma ngabe khuluma ngoMavava ngale ndlela. Angichaza yona into efana nale njengoba uyizwa manje siyenzekale exactly nje lengangisho ngayo. So njengamanje kubuye ngazi ukuthi mhlawumbe kukhona abantu ekufuneka ngazi ukuthi bayenzelela noma kufuneka ngazi ukuthi bayagagamela uma ngabe benza izinto. Uyabo, kodwa nje bafethu nabo 3 seconds bebexolisisa uSminofu ngezimbuzi, abantu baxolisiswa nje bafethu kobe ngaqala ngayo uDubula. Uma kumehlelile bafethu kumehlelile, kodwa kuyisifundo nakwabanye ukuthi ngempela into efuneka beyiqaphele noma into efuneka behlale beyiqaphele ukuthi ukhuluma kanjani nomuntu, noma ngathi umuntu amazi noma ngathi umuntu awumazi. Akufanele umuntu uzumazi ukuze ukwazi ukuthi ukhulume naye into eyenza sense noma ukhulume naye into eyithobile kuwena noma ekhombisa ukuthi uyithobile kuyena. Akufanele nje uzumazi. So kubalulekile nje ukuthi ezinye izinto uneliswe yileyo mpendulo noma uneliswe yileyo nkulumo, noma ngathoba bafethu ucaso kanganani, kodwa thola indlela yoku-address umuntu noma yokumtshela ukuthi leyo nto leyo ayikhulumile uyithandanga noma lento ayenzile uyithandanga. Angizuvula khona lapha comment section ukuthi uyavumelana nomfake Shabalala noma uyaphikisana nomfake Shabalala.